Uma wami uDuduzile wankali Sibongo ekhaya eClermont kaDabeka D. Uma wami uhlala kade ngantshontsha amathuluzi akhe eplumbing ba-on iplumbing ekhaya onobaba bamashona ayisisala kuma wami. So ngase ngiyantshontsha wonke amathuluzi wonke. So ma wangaba rise. Ngase ngiyabaleka ke ekhaya yabo nami ngiyasaba phela uma ngazange ngibone. Uma uphilo Ngo uzala mina ubhuti wami omdala siba u4 masuka mawele ukugcina masubhuti wami omdala mina ngilaba ubhuti wami omdala masuka mawele la u2 ila walama mina mawele wona khona manje bakhona ekhaya masuka ubhuti wami omdala unomuzi eceleni kwasekhaya bathi ngumuzi lapha kaMkhize eceleni kwasekhaya waseshada ubhuti wami omdala uhlala umfazi wakhe kamakhelwane. Wena unazi ingane? Nginengane eyodwa mina. Iphi la ikhona? Ngayithola khona eClermont kaDabeka A. eClermont. Ngehlo yena uma ngingazi noma usayonhla nje wasekwenze kanje. Angazi. Kodwa uma wakho yena nje uyena in charge kumanje ekhaya ubhema ifamily yami lapha ezansi nje ngiyithwala ngasemngeni. Uma nje ungakhuluma nomama yini yayingene? Uthatha amathuluzi wadayisa. Ilento yama-drugs baba, ilento yokubhema amahunga, sengibhema ihunga kakhulu manje ngisayibhema. Njengoba ngila nje ngibhema ihunga baba, ngiqamba manje ihunga baba. Iyona. Njengoba ngila nje iyona, namanje iyona baba. Manje mayithi umama uyaxolela izikwenzeka nephutha ukuthi akuxolele umama bese uphinde futhi uthatha izinto. Hayi ngibe nethemba enjalo ngithandaze naNkulunkulu sengicela ngisize ngingenze into enjalo ngoba waphinde wathenga amanye amathuluzi abasebenzi kumanje khona ngeke ngibabone la emakethe besho ukuthi ayisasebenzela uma wakho ngibone sami umsebenzi wasekhaya usaqhubeka. Ngithandaze kungaphinde kwenzeke into enjalo. Mana-ke ilento le i-Arosta ayikubambi i-Arosta iyangibamba baba iyona le yenza ukuthi ngitshontshe lapha ekhaya. Iyona le yenza ukuthi untshontshe? Yebo iyona baba iyona. Angazi nje umuntu engasizwala ngakuthi ngizama ukuthwala lo muthi lo kuthiwa i-methadone mhlawumbe wona ungangisiza. I-methadone ubona ukuthi ingakusiza? Hayi ngiyathemba ngoba ngazi ngiyisebenzisa. Ngazi baba. Ngazi. Ufuna isikhathi esinganani uhlela emgwaqweni? Sengina 5 years. Ufuna 5 years? Wahamba muphi enyaka ekhaya? Kwaku-20 ya la 2019. Wahamba 2019? 2019. Hawu? 2019. Akaze uye nje ekhaya siluka so 2019 uma uyayo uyabuya? Angazi ngiyasaba ngiya kodwa phela ngasekhaya kodwa ngaze ngiye ekhaya. Angaze ngiye ekhaya ngiyasaba phela Thama lento yabona lamathuluzi uyawazi Thama amathuluzi eplumbing ayabi special le machine le eduma kanje omadumeyana le ngiyadlala ngaleyo nto. Wayithola kanjani wena imishini engaka? Phela ngisebenza namangani bami esasibhema nabo yabo. Nami nje uyawazi nabantu bayahlohlana yabo. Lapha ekhaya uyakwazi Thama la moto le number 7 ishona phansi la emngeni akunawo stop. Umgwaqo oyilindele nawo umuzi onamagaraji awu2 oyisitezi alama step isanyuka yilapho edlanje nje ikaDlamini Sibongo lapho Sipho amadlamini zalo uDuduzile enkala uma ubhuti wami usebenza kulama fema la usenema ngasazi uyawashintsha amafemu ngoba ufundile yabo. Ufundile? Ubhuti wami. Wena kwenzekani lapha esikoleni? Nakhona esikoleni sami yabo nje i-long story yabo. Long story short. Ngizoyenza ibe short kodwa iwona ama-drugs agcine seyenza ukuthi neminyaka yami ngayiqedi esikoleni ngoba umatricking nawo ngangena futhi e-UKZN. Unamanga? uNkulunkulu ngangena uNkulunkulu e-UKZN ngikuphi Howard noma ngale? Howard College bengise Howard mina. Wenza lapha Howard? Bengishayile khunjana bethi bengenza i-construction of surveying. Construction of surveying? Bengilapho mina Sami bengishayo. Manje ushaminyaka emingaki wena? Biyu-3 years kodwa kahle kahle ngashaya 1 year 6 months. Ngase ngenwa idimoni ngaboshwa kwaphoqeleka ukuthi ngiphume yabo. Ukuphuma kwami ukuthi ngiyejele mangisejele kwaphoqeleka ukuthi ngiqhubeke ukuthi lapho bafuna i-report yangala ngaphandle ngosekhaya ngisaxhumani nabo ngoba ngibantshotshelile abasakwazi ukunginika i-report balisetshele ukuthi ngiqhubeke nje njalo.
into enjalo sama wangempela samalanga ngiyayiqamba mana lisekhona iphepha elilapha ekhaya liyisicucu hawu likhona sama likhona wangempela khona ngisho umalusi umatric kuzoba khona u1 year wapast mase lo 6 months ke lo ngashanga gcina engangishawo neHoward mana-ke mangathiwa nje uyayithola le methadone le ukhuluma ngayo inqamuke lento usengakwazi ukuthi uphunguthe amaphepha ngakwazi phela ngiyadinga sami ukuthi ngibe usaveya lapho ey'nkontrayini ngisakudinga sawumsebenzi engiwuthandayo sawubona hayi ndoda hloniphi ungayenzi ndoda hawu izwani phela angithi uyabona-ke into yenza ukuthi abenganifuni yazi uyambona nansi-ke into yenza abantu benganifuni yinansi kwangiwenza life le kodwa phela basuke bethatha amasakana amancane phela ndigcwele imphongole ewu-2 uyayila ulayishani kanje uzobaleka nawe lowo muntu wena ayongena nawe angabreki unenkani lwafana loyala phela unenkani mana masingathi ukuthi amaphepha ekhona into engenzeka yebo sama akhona kwaphela amaphepha asawona yabo asawona amaphepha akwangempela mina sama nawe uyezwa nje ukuthi angiqamba manje uyezwa angeke kuqambela manje ngendaba zemfundo kuna ngile ngempela Howard ngile ngempela sama mana-ke usizo siyalidinga ngiyalidinga sami ngiyalidinga ngihlezi ngiyikhuluma le nto ukuthi mase ngoba naye uyena olethu mase mhlawumbe ngikhulume naye noma ninginike nje i-chance ukuthi mhlawumbe nibe khona mhlawumbe ngikhulume naye uma wami ngeke angilali manje idinga ukuthi naye angiyizi khona yabo ngoba bami usashona uyena engangixabene naye ngempela washona ngila ubaba wami ngibangana ngixabelene nobaba iyona lento inkampani yakhe nje lezinto angiyazi umngcwabi into ebuhlungu kanjani ngoba mhlawumbe izinto sebeyingenzela amabhadi wahamba nesiqalekiso wena into yakho before sikhulume le ndaba lefuna thina siyokhuluma nomama yes bese-ke uzohlamba ngihlamlule ngibe khona nami angibone yebo uchaza ukuthi cha ngangenwe idimoni ngantshontsha ukuthi nokuthi ngathatha umsebenzi wasekhaya ngawubuyisela phansi umama kwakhoza ukuthi cabanga ngobaba sefuna aqale phansi manje le madlana encane ebise aqala phansi athenga amathuluzi asekhaya wena namhlanje anginalutho kula mathuluzi wantshontsha kodwa ekhaya basaqhubeka nempilo ngoba babe ngoba khona abasebenzi engengibabona abasebenza ekhaya bangiphe ngisho 10 rand o 5 rand ngemali abayihola ekhaya into enjalo so leyo nto into ebuhlungu le empilweni yabo bangempela Samalanga bangempela siyabonga kakhulu kodwa angazi mina ngizothi kodwa ngizobona ngako ukuthi uqinisile ngiqinisile Sama ngempela ngenza noma yini ukuthi ubone ukuthi thina ngoba ekhaya ila eClermont akukho la module le New German nje kadabeka nje hayi into yakho ayihluphi kakhulu ngangena emotweni pho siyafika manje akuphela 30 minutes akuphela 30 minutes siyangena la sithi 1 2 sesifikile uma vela kasebenzi wa-own ikampani la kasebenzi ukhona kumanje use-office lapha ekhaya wena hayi ukuthi udinga i-rehab awuyidingi ngiyayidinga phela hayi i-rehab angiyidingi wena ufuna ukuya ekhaya ngifuna ukuya ekhaya kuqala mina ngimethadone engayidinga mase ngisekhaya mele ngumanje wathi usithengi ngiyamxolela sekura kube ezinye izinto ezingibhekisela phansi mwasho njalo nje ngoba wathi kwanami ngeke uze ube ulungele lutho uyodlala amajele nje kuphela nangempela ngiyaboshwa ngiyaphuma yabona nje lona into i-license awunayo anginayo i-license ngiqaba ngangisengiwumuntu owayesazongilungisela yona ngasebeseshaya 2 years ngizolungisa yona sengakodwa ukufunda online ngoba vele uma uyakwazi ukusethela ufunde online mase ngixhumane la ngoba 18 months osele le ntango contract nani ne-UKZN ngigcine ngo-20 bani 2022 phela wena wagcina ekhaya 29 imaki baba wami eUKZN ngithi 20 ba
ngisama ngisakhumbula kodwa phela i-report ezosho ake sithi 2016 2017 2018 2018 2019 ya lapho ku-2019 wena 2018 waphuma u-2019 20 ya yes uza la emgwaqweni yebo Usudayisa into ngangisawungeke kwakusakela kokuqala khona ukubhalisa o-350 lakho leso sikhathi yes saqala khona ukubhalisa ugovernment esasi o-350 yes ngaleso yikhathi i-ID yakho ikhona ikhona nginayo ID ngoba sengifisa nami ngizobhalisa u-350 ngikhumbula kahle wagcina ubhalisa u-350 ngagcina phela ngasawubhalisanga ngezizathu ey'njalo ngashiya phansi kuba idiyamisa ekhaya ngekwazi indaba yefoni yakho ithini ifoni yakho unayo ifoni ifoni anginayo sayi awunayo ifoni akaze ube nayo angangaba nayo ngoba nenamba ngisayikhumbula kodwa iyona engingenayo kodwa into ey'njalo ifoni inamba kamama usayikhumbula ngiyayikhumbula so 721945 377 anake sibone nami ngizobheka idatha la yeah sibone ukuthi le ngiyayikhumbula buka ngoba ngisayikhumbula kodwa ngiyifoni yama wami le 072 072 yeah 45 45 19 19 377 377 yeah umambani ududuzile nkali sigama la okay igama lakho ubani mina ngusithe uyasuka balo ngingase nomsayishintsha utendala ungakhulumi-ke naye manje sikhathi sobonana naye hayi khuluma ufuna ukuzwa nje just ukuthi nje ukusawubona kuphela wena usiya usithe nansi rina Qondile pheze ngiyabo nje pheze wole nto pheze mina ngeke ngibashaya abantu pheze mina ngiyena utsuthu uyangazi macala ngiyena nje angena nje kuhlaphe usase emsebenzini ungathi ngomfoneli manje ngathi ngicela ukuthi umbambelele ngifakula yini akufana hayi lo baba lo kodwa ana uzosijabulela ulayini uzama unawo phela nawe sakudiscipline uzokujabulela macala Sasa bila ngile khona mfowethu. phela ngabathe semamfonini amphazamisa ngeke alibamba usemsebenzini akafonelwa ngalesikhathi ingakho isicela imvalele yebo Ngiyaphila nami ukhuluma nobaba uMsweni. Hallo? Yebo. Hawu manje yini ngiphusha. Ukhuluma nobaba uMsweni. Ubaba uMampa sakhulume la ngiyasho nje ngalesikhathi ifoni akhuluma la uma uthi uyena ngempela. Ngiyakhuluma. Ngalesikhathi ngiyakho. Oyakhuluma after 4. Kodwa ngathi mhlawumbe ngeke abawazi ukukhuluma ngalesikhathi. Ngeke sa. Mina sama nje engayenza mina siqala sikhulume naye nje mhlawumbe siyene Yo kulungile asenza appointment udaba lwethu. Okay, awukhulume nabekhaya uxolise manje ukuthi uyafuna ukuya ekhaya. Hayi ngalesikhathi kodwa phela. Hayi ngifuna ukukhuluma nabo na. Ngithi ngisho kunjani hayi bazongibona kanjani baba hayi khuleka babona hayi mina ngicela uxolise ekhaya nomakhelwane ubatshela ukuthi umama mayengaboni nimtshela usithe usefuna ukuzalwa kabusha khuluma nabantu basekhaya bayi ngimini usithelo wayegcina egangile ekhaya mami ngicela uxolisa bandla entweni zonke ngazenza ukuthi ngitshotshele lapha ekhaya ngibona umsebenzi wasekhaya washiya ubaba mawami ngiyaxolisa kakhulu ngicabanga ukubuya ekhaya uyazi mangashiya nginengane kwaleyo ngane angazi noma isaphila noma yini kodwa mawami ngiyaxolisa ngicela ubuyele ekhaya ukuze ngikwazi ukuthi ngibone nengane yami ngiyaxolisa mawami ngiyacela uxolo kodwa-ke sisazokhuluma kahle nobaba uMsweni sofika lapha ekhaya Thank you. Omakhelwane ubani? Osomakhelwane bathathu. Omakhelwane wami lapho kaMkhize ngiyaxolisa lapha emaweleni mesobe kaNgcobo esathi wasekhaya ngiyaxolisa nje kodwa akukho phela engakwenza kubona kodwa nje ngiyanibingelela nje mana-ke amawele akini phela khuluma nabafundi owele wocox
Ngiyaxolisa Cox mfethu nawe sister wami mfethu Sabiso noThabile ngiyaxolisa ngani zasekhaya. Lalela-ke. Lalela-ke Lokhozi. Ufuna ukukutshela lokhu. Ubaba Msweli uyakuthanda. Ngiyabonga uMsweli. Ngwenya ngiyakuthanda baba uyezwa? Wesana. Ngiyakuthanda baba Msweli. Ngiyakuthanda Lokhozi uyezwa? Nami ngiyakuthanda samalami. Ngiyaqala ukuthola ithuba elinje. Ngiyaqala ngempela sama. Mangathi singasilungise lento. Sizoyilungisa. Eyakho phela ayihluphi, ayidingi ma-logistics athini. Sizofika la sihlele makuthi sihamba kusasa ngiyazi basazokhuluma nami bengitshela bazongitshela ngawe ngokuthi sengibuya mina ngizobe ngina more information ngawe so wena indawo ophanda kuzona umuzi wakho ukuphi la ngoba sithi siyafika singasawuthola mina umuzi wami lapha phansi kwe-bridge lapha ngikala ngisethe ngala kumasapapsini lapha kodwa mengekho la ngiba selokhunjaneni e-workshop yase-DSTV yabona ngakatela khona naku uyokhokhela i-DS ngilapho-ke ekwazi nokuthi ngiyokhokhela i-DS ngishilo lasi ngiyakwazi wayihamba ngayo futhi le moto uyabona Lokhuza ngifuna Lokhuza senze nje ngiyafuna siyenze sokhuluma kusasa bese siplana ukuthi siyane phela ngoba eyakhe into ayidingi izinto ayoniwe kakhulu siyohlangana nabazali phela nje exolele ubuye uze la emva kwalokho basangidinele ngisho ingane sikazi azingikhulumisi ngihlangana nazo la ngisingeyibigelezi yahleni yabo kusabuhlungu kuzo lento engayenzi senze simbi siyabonga kakhulu ungahambi kakhulu uyazwa kusasa siyobala ngalesikhathi nokwanda kusasa ubeni nokwanda abako umndeni wakanokwanda yilo asambe nje manje siyokhuluma nalo mndeni wakanokwanda asamnawo asambe khona uzoyizwela asambe